Ngamele
Adunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa sami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas chapter 23 verses 35 to 43. uJesu lenga esiphambanweni khona insizwa ezimbili ehleli eduze kwakhe. Khona abanye abahleli phansi abambeka esiphambanweni, kodwa kubukeka kumina sengathi abaqondi ukuthi ubani ophakathi kwabo. Kwasike isikhathi siyahamba nabantu, siyahlala nabantu, kodwa abakwazi uvelaphi noNkulunkulu wakho. Sho njalo uJesu mekhuluma ngowesifazane ofane wangena endlini, wathatha amafutha wamgcoba ngawo inyawo. Bonke bayakhala, bonke bayakhononda, but what a waste. Athi uJesu kubona ngiyekela ukubonga kwakhe ngoba ngizazi inhlupheko uNkulunkulu amdlulise kuzona. Kuyahlala kumina lenkonzo ukuthi ngenzeke abantu abaseduze kwami, abasenhlizweni yami, engizalwa nabo, engihlala kubona, nengihlala eduze kwabo, angikwazi ukuhlupheka kwabo, angilwazi usizi lwabo, angiyazi imkhuleko yenyembezi zabo, angikwazi abakhalayo enhlizweni zabo. Hleze ngikhulume kanti sengibalimazile. Lezi insizwa ihlezi zibabonile abanye belengiswa, naleyodwa itshela ukuthi nolengiswe nami wenza umcola njengami. Esithi le nsizwa, ngiyabezwa bekhuluma kahle ngawe, ngiyabezwa bebonga amandla akho, ngiyabezwa bebabaza uNkulunkulu omkhonzayo. Sekephi manje lo uNkulunkulu wakho? Ekhona inkonzo efikayo endaweni yokumkhonza uThixo, sewuhambe kahle, sewenze kahle, wakhula kahle, wagwema izinto, wathi uzoyiphatha kahle, kodwa ekugcineni umhlaba ukushaye. Bese uyabuza ukuthi sengikwenze konke, sengilalelile, sengifundile, sengihlalile, pho uNkulunkulu wami ubukephi uma kwenzeka ukuthi? Wakwezwe ngathi uJehova sehlehlile, wakwezwe ngathi uJehova akasalalele, wakwezwe ngathi uJehova sekushiye wedwa, wakwezwe ngathi uJehova sekuphendula ihlaya kubantu ohlala nabo. Inkosi ngike ngamemeze emandulo wangilalela, ngike ngakhuleka emandulo waphendula, ngike ngayenza le novena wenzimanga, kanti sewushoniphi manje? Ngenye imini kunamadoda angena emkhunjini ngonkonzo yokujwayela ukuthi masingena emkhunjini masihamba noJesu zonke izinto ziyalunga. Kanti ngalolo suku umtshaka Maria ukhathele, lithi izwi likaNkulunkulu wangena egumbini, maqedane wacambalala, wathi mecambalala kanti ngaphandle imboya iza kuvuka. Sethi mazivuka izivunguvungu nakanjalo amagagasi acwila afuna ukucwilisa umkhumbi. Kwesinye isikhathi uyahamba noNkulunkulu kanti uNkulunkulu usathatha isihlongwana. Kwesinye isikhathi uyamemeza umtshaka Maria kanti umtshaka Maria usathe ungiyeka, ngisaye egumbini, ngisayohlala phansi, ngithi ucambalala. Izwi likaNkulunkulu afika amadoda ayisetatazela athi Nkosi, Nkosi nakho sifa. Kanti ukephi?
ithi ngizwile ngawe, ithi ngiyazazi izimanga zakho, bewungengisindise nami. Athi ohuba kahle, athi lapho babiza abanye, athi uzungizwe nami. Athi ngelinye ilanga uMartha athi Nkosi ukuba ubukhona, athi umnewethu ngabafanga. Sewukhuleka iminyaka emingaka, sewuzama iminyaka emingaka, sewenze konke otshelwe kona, athi uNkulunkulu no, athi uNkulima. Kodwa babona abanye izinto zabo ziyaqhuma, izinto zabo ziyaphambili. Hlezi ngithi akuve kulula ukumdumisa uNkulunkulu into zakhoma ihamba kahle. Akuve kulula ukuthi ingcwele yesabeka uma konke kukuhle, nesisu suthe, nabantwana besebenza, nemali ichichima. Akuve kunzima ukubonga amandla kaNkulunkulu ungazi musuka la uzofinya kanjani ekhaya, uzofika endlini ntambama. Akuve kubuhlungu ukudumisa uNkulunkulu uma sewuzwile ukuthi umsebenzi ekupheleni kwenyanga sewuyaphela. Ila sekubizwa khona ubudlelwane bethu noNkulunkulu. Angimthandi ngoba nakho izinto zihamba kahle noma sekunje, kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Khona inkonzo uNkulunkulu azokasinike yona, athi uJobe ngike ngakwamukela konke kwaba kuhle, ngathandwa, ngadunyiswa, athi noma ngingesena lutho ngisazokubonga Nkosi. Ayithanda inkonzo yenziwa lo mfana, ngoba lo mfana ubuze bakhe uthi kodwa bewungengisize yini. Ebesethi umngani wakhe athi sukukhulumisa kwesiphuphuku, athi ukukhulumisa komuntu ongazi lutho, athi thina uqobo lwethu, athi silenga kulo muthi ngenxa yokungenzi kwethu kahle, athi lona kenzanga kahle. Khona inkonzo evukayo kumina, bangaka abantu abalimalile endleleni bengenzanga okubi umuntu. Bangaka abantu abakuzondile bengakwazi, bangaka abakuzondayo ngoba beswe ngegama lakho, bangaka abakuzondayo ngoba bengayithandi into enhlo yenzile. Yeke emndenini bayakwazi ukuzondana emndenini ngoba nakho uma wakho usuke wakuncoma wathi uSibanibani usengithengela ukuthi kanti akasefaka ukutha phakathi komndeni. Ingane zandawonye zizalana, zishiyelana ibele, zakhunye isibelethweni esodwa, ayikwazi ukuthi ingazondani uma sengena ihlava. Indaba lona ayitshethe ungcono kunathi. Kungani uNkulunkulu abusisa wena ngabantwana bakho kodwa abami baxakeka? Sho njalo ngelinye ilanga owesifazane umelele athi methu yancelisa ingane ngoba wayidlile ebesingane icindezelwa yibele besiyafa. Ebeseyabona phakathi kobusuku ukuthi lona mncelisa usefile, ebesethathwe wakhe ayomnika lo munye, athathe ophilayo ambeke emeleni. Kusekuseni lona ongazi lutho bethu ebheka ingane ayisaphili. Lo munye wenza izinto alale ukuthonga okungekho naye avuka thuke. Bangaka abantu abasihlinzela ogodweni mase kuthi sekonakele kuba yibona bokuqala abathukayo, bona bokuqala abasiduduzayo, bona bokuqala abahlangana nathi, bona bokuqala abasikhulekisayo, bona bokuqala abahamba nathi. Siye wonke umuntu ohamba nawe endleleni ofuna ukukusiza, omunye uhamba nawe endleleni ngoba nawe ufuna ukuthola information ukuthi how much do you know. Khona abanye abantu abangakubuza ukuthi unjani ngoba befuna ukubona uphila, bakubuza ukuthi unjani ngoba befuna ukuqeda ngempilo yakho. Izwi likaNkulunkulu owesifazane wathi mebheka ngoba umuntu nomuntu uyayazi into yakhe, kodwa lona akazalwa yimina. Owahayise lo munye athi uyamthuka, athi ingane yami lena, bese kuthiwa sambeni siye enkosini.
izwi likaNkulunkulu bafika kuSolomon insizwa yayazana noNkulunkulu athi ingane zethu seyishonile athi omunye nansi eyami athi omunye angiyona yakhe athi eyami athi uSolomon lethani isinkemba izwi likaNkulunkulu uSolomon wayithatha ingane wathi kulungile ngoba niyayibanga athi ngizayihlukanisa phakathi ephilayo athi ngizakunikeza athi nobunye ngikunikeze anizwe iqili lenkosikazi lathi yenze njalo Nkosi ngolihlukane phakathi nabantu esambe nabo endleleni athi umuntu ngeke ngilimale ngedwa ngcono silimale sibe sonke athi ngeke ngilale ngedwa athi ngolala nabanye athi ngoba sengilimele angcono silimaze sibe baningi angesabi isidalwe somuntu ngiyabona umuntu ehlekisa ngiyabona umuntu evuvezela amazinyo ngiyabona umuntu esondela empilweni yakho ngokubuse ngenye imini funani usibanibani empilweni yami asho njalo obhala kahle athi akusibo bonke abeze kuwena ababizela intando enhle nefunwa uNkulunkulu ngempilo yakho inkinga yethu suke safuna ukuphikisana nomoya ocwebileyo athi uNkulunkulu bani lokho akusona isabelo sakho athi Nkosi mina ngiyakufuna athi uNkulunkulu akusona isabelo sakho athi Nkosi ngiyakufuna kunabanye abantu uNkulunkulu athe lo msebenzi ngeke ngikunike wona aphusha umuntu athi uNkulunkulu hayi bo aphusha umuntu wawuthola umsebenzi waphela umendo zaphela ingane naphela ikhaya athi uNkulunkulu ufunile kodwa bengazi this is not good for your family konke engisabayo ngiyamsaba umuntu onenkani ubocela uNkulunkulu kodwa egcineni bese uthi Nkosi intando yakho mayenziwe mangenziwe yami athi Nkosi nakho kufiswa inhliziyo yami kodwa ekupheleni kwakho konke bengicela Nkosi ungiphe ongeke ngahlukanise nawe lensizwa ithi musuku umthuku mina ngiyazi indaba ngikulesimo na uyazi indaba silenga kodwa umntana omuntu akenzanga lutho bangaka abantu esibahlinzela egodweni esasikahleka mhlophe abenzanga lutho ngiyamsaba umuntu wesifazane umuntu wesifazane angaphuma lana ememeza athi usemhlwengulile usibanibani usemhlwengulile usibanibani uyobona lento yo-gender based violence bonke bayogijima bonke bayosa bayibambe indoda athule athi umhlwengulile athule athi kade ayimhlwengula uyozangena exilongweni umntana womuntu ngoba unina utshela ingane wathi thanda ubaba uthinte kanje ngoba ave kubuhlungu ukushada umuntu ongamsaba uNkulunkulu athi ngizokubamba athi ngokubamba nangamathumba akho okwazondwe emndenini uthi umhlwengula ungenzanga lutho ubuse mhlwengule bani uthi mntanami ngike ngakuthinta yini thingane yes baba noma kuthiwa isixolisile sewudonsile iminyaka noma kuthiwa isixolisile kodwa ekugcineni akekho yokuthemba nabantu abahlezi behlalela ukucaba amacebo ukuthi how can I destroy impilo yakho lithi izwi likaNkulunkulu ohlakaniphile owesifazane athi uyawakho umuzi wakhe athi kodwa isimula athi ubhidliza ngesandla bengifuna ukuyevangelini elihle lakaNgcobo elithi ohlakaniphile uma kukhona indla yakhayo akatsheli kodwa uvala umlomo babona abantu sekuqedwe konke ngoba khona omunye umuntu azomxoxela into maqedane afuna izaba how do I destroy you kunabantu abaziyo ukuthi vele usibanibani ngemfuna yayikho into ebuhlungu njengomuntu othi ngoze ngikuthole ngoba ungoze ngikuthole angenzeka kusasa angenzeka next week angenzeka next month angenzeka nasebantwaneni bami uyamazi umuntu ozothi ningayi kulo yamuzi wine guy wathi umasingane ngoba bayathakatha sashona phuma usashona kodwa sikhulene lezo sihlava asingeni lapha kukamthakatha asika malume asika gogo
ngoba akakufunanga lo muntu. Kanankonzo uNkulunkulu asibizela yona namhlanje. Uyabazi nabantu abasempilweni yakho. Uyabazi nabantu abasondela kuwena. Uyabazi nabantu abakunika iplate lokudla. Uyabazi nabantu abazokududuza. Bethi thula sithando sami ngiyakuthanda. Bathanda wena noma bathanda ukuqeda ngempilo yakho. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusiso sizivikele isikhanyisele. Sinika amandla nomusa nothando negrace elivela kuNkulunkulu uSomandla, uyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.